Mina angiyena uMazuma. Angifuni nje ukukhuluma nami ngathi ukhuluma noMazuma. Lawo nje ufuna nje ukuqikelela nje. Ngiyena nje uMazuma mina. Ngiyena nje uMazuma mina, ngiyena nje uMazuma. Umkhuluma nami ukhuluma noZuma. And lento ocabanga ukuthi ngicapable kuyona ngigudi kuyona. Hayi uthi ngigudi kuyona. Manje angifuni uzongifunda umqondo. Ngifuni uzongifunda umqondo. Lalela ngifunda umqondo. Ungaqhamuki nomqondo obutsatsaza. Isikhathi sokupansula siphelile. Akuqhamuke nomqondo obutsatsaza uzofuza udansa nekesi labhiya la kumina. Lalela naka. Awuzuthi uma wade uthenga imbuzi uyoyihlaba emzini womuntu. Uthi yafika ekseni yavuka ekseni ayisekho ibalekile. Uma usubuyela kulomuzi uthi abakunika imali ngoba le mbuzi ibalekile. It's not about that. Abantu bakholelwa kakhulu kuthina sinyanga zamaZulu. But abanye they bring the gross abuse. Uzohlangana izingane zakho zosala zintandana awufundi nje nomfundi kabi. Ngizokutshela ke nje mina into ozoyibona kosala intandana angifuni. Lalela nje angifuni. Mina nginabantu ababhajwe enhlabathini kumanje basindwa amabhokisi ngeyifuba. Angifuni umuntu mina okhuluma into ayithandayo. Njengoba ngiyakutshela khona umunye ofika amtshela leyo ndoda abo nje ukukhuluma nami nangifakile isiketi mina. Angifanga ibhlongo ngoba ukuthi ngiyagodola. Faka nje isiketi mina. Uma ukhuluma nami wazi ukuthi ukhuluma nobani. Ngoba lento oyishoyo le tafule lihlukanise lizosihlanganisa. Akekho nje umuntu ngemkweleta yami akho nomuntu omncenayo hayi. Mina wabayedwa umuntu wafika kuningi nge11 floor eSalisbury. Ngathatha isinqumo ukuthi lo muntu ngizofana naye manje sophuma sophahlaza ngoba akekho nje umuntu engemkweleta anginqeni umuntu. Nawe futhi angikusaba ngisaba. Engifuna ukuthi ukwazi uma uzothi wena sikunike umuthi abantu bafika bezothatha izilwane la kuthini. Mengithi mina nginotikolosho angicabanga ukuthi nginabo. Mengithi nginemikhovu angicabanga ukuthi nginayo. Manje angifuni ngifunda umqondo. Uma ngikunika utikolosho abaleka utikolosho, ungacabanga ukuthi khona manje ngizokubuyisela yona mina. Ubalekile utikolosho. Manje ngenza njani mina? Awubalekiswa ngayimi futhi ongitshela ukuthi ubeke angizange ulande. Uthi Babu Dokotela ngigqibe khona ngisawufika sengibuma umgodi ongagqiba ngisho umuntu phansi. Hayi bubumbe la mina nomgodi. Kodwa nje silungise spelling. Angifuni ungifakile office ngoba angithanda kakhulu le office leQuantum. Ngithanda kakhulu. Engisho ukuthi if nje ukuthi uthatha isinqumo esinjalo ukuthi you are going to grossly abuse me uthi Babu Dokotela ngibusele imali yaze silwane sangisasifice la endlini uzoyithola into oyifunayo ayenziwa nje kumina lento ngayenza eminyango ayenziwa nje lonto ayenziwa yabo cishe ngaphahluka ayenziwa Babu Dokotela ubuze into eqhwe ngibalele imali egcwele isiqhoko